Africa, my continent. Africa, my home. Africa, the land of our ancestors. Africa, the land of my birth. Ubuntu mphako ngapuli. Isikhathi silapha ko 3:30. Kodwa sifikela mhlambe ngo-2 kanje ya. Fikela ngo-2. Dadewethu angazi ukuthi ngizoqalaphi. Kodwa ke angimtshele umuntu ukuthi sise-Africa, sise-South Africa, sikwaZulu, i-KZN leyo, sise-South, seningizimu nelewaZulu, sisehlokozi, sichibini isigodi. Ya, sikwabantu la ekhaya. Sekwakhambule sibona. Sikwakhambule la ekhaya. La ekhaya silethwe umuga, silethwe isiga, silethwe isehlo, silethwe umkhuba. Isehlo esehle nje lapha ko-7. Mina umbiko ngiwuthole ngo-11 eThekwini. Angabe ngisalala ayikho into sazoyilala masekuni. Dadewethu kwenzekeni? Ngiyabuza nje ukuthi kwenzekeni ngoba nami ngibonile kodwa asizwe kwenzekeni sisi. Kukho engizokuchaza okuningi. Yes. Ngoba nami angihlali ekhaya. Yes. Ngithola ucingo ngabo-8 olusho ukuthi le ekhaya sekhona umuntu babona bazoqhuma izibhamu ukuthi ziqhuqhuqhu. Yes. Methi uyaphuthuma uzobheka-ke mase sekuthulekile uyafika abantu bonke baduduliwe phezu kosofa. Yes. Bahleli iy'ngane eziduduliwe ziwu-3. Umakoti kanye nosisi philile. Baduduliwe bonke. So nathi-ke siyafika nje manje ngoba ibona ade behlala ekhaya, akho umuntu uhlala ekhaya, bonke abantu ade bele ekhaya baduduliwe bonke. Akekho kophilayo. Ngoba nami ngisuke eMaritzburg, ngifika la uThembelani, la usuke eThekwini. Ngifika la, sifika nje wonke umuntu sekhona abantu bagcwele. Abantu abaduduliwe bawu-7. Bawu-7. Bashona bonke labantu. Bashona bonke. La ekhaya nina nisinde ngoba beningekho. Sisinde ngoba besingekho thina singahlali la. Angazi ukuthi mhlambe amagama vele ephele alikho igama ongalisho. Yabona ngithi uma ngingena amathune engiwabonile angaze ngawabonanga awala ekhaya. Ngibone awu-7 nje mawuhamba uthi angazi noma akhona futhi ala akhona amanyana. Le ndawo yasehlokozi mhlambe ke omunye umuntu usimkhumbuza emasontweni mhlambe 2 noma 3 mhlambe 2 kunabantu abebeyokhonga kule ndawo. Kulanga phesheya badutshuliwe khona la kunomunye umakoti noma intombazana usisi odutshuliwe kade kusikwiza wala ekhaya. Usikwiza wala ekhaya. Uhamba nalo mfana. Ukhona wahamba naye la. Yebo, wasinda naye. Isimo-ke esinaso bafowethu nodadewethu ngeke ngaye eMnambithi bedutshulwe khona abantu abawu-8 kunengane na2. Angazi ukuthi sizokhuza kanjani kodwa bafowethu angazi siphelelwe amandla, yazi ngiphelelwe amandla, uphelele ukwazi, uphelele yonke into. Ayikho into enjeni, ayikho into enjeni. Uyabona abantu la umuntu wesilisa odutshuliwe la uyedwa umfana. Abantu besifazane. Abantu besifazane bonke laba. Bese babafana abanye abancane laba bawu-2. Yebo, labafana bawu-2 abancane. Africa, my continent. Africa, my home. Angazi ukuthi mhlambe sothi kodwa ke asiliyeke siyekele uNkulunkulu, siyekele emaphoyiseni, sishiye nje kanjalo. Bese sithi mhlambe mawungakhuluma nomuntu wase-Africa kuphi lapho engafisa ukubanjiswa khona kulo msebenzi ngoba vele lo msebenzi ungekho. Siyafisa nje ubanjiswa kona konke ngoba sisele siyingane njengamanje.
Yes. Uma wena kade sekatelela ikhaya njengamanje akusekho umuntu. Akusekho umuntu. Ngoba nami ngimkhave kubona ngeke kwenze lutho. Yes, ngeke. Ngeke kwenze lutho. Sicela nje ukubanjiswa nje kukona konke. Ngoba lonke labantu abashonile abale ekhaya bonke. Abale ekhaya. Uyilo yedwa kuphela ubhuti wangale ezayo ababomdala. Africa my continent, Africa my home. Sayibekela udadewethu. Ngicabanga ukuthi uhulumeni aqale nganje uhulumeni ukuthi khona labangabamba khona kuqini. Bese siyabuya ke masingakhuluma ngohulumeni sikhuluma ngabantu base-Afrika, sikhuluma ngabantu base-South Africa labangabamba nje khona baqinise sikwazi ukuthi okuncane singakwenzela lo mndeni, okuncane singakwenza singabantu base-South Africa, singabantu base-KZN, singabantu base-South neTheku. Okuncane nje singakwenza ukuthi mhlambe sihlanganise singakuhlanganisa sibenzele umngcwabo walaba abathandiwe babo ube ngohloniphekile ube onesithunzi. Okuncane singakwenza singabantu sibabambise ngayo yonke indlela. Niyalwazi ukuthi abalwethu la sikhuluma nabantu abangcwabayo, kunabangcwabi abakhona abanamandla abangenamandla. Sikhuluma ngabantu nje o-business people abeze la ekhaya bezobuka ukuthi bengabamba kuphi. Uhulumeni siyamcela sesifikile thina sizombhekela sizomenzela i-background check ukuthi ngempela sifice isimo sinjani. Abeze la ekhaya bezobuka ukuthi bengabamba kuphi, sibambisise sikwazi ukuthi lo mndeni sibe nawo ey'nhlungwini abakuzona, sibaduduze ngayo yonke indlela singabaduduza ngayo, kodwa nje ekugcineni sikwazi ukuthi laba abathandiweyo babo sibabeke ngendlela enesizotha nenenhlonipho. Mhlawumbe lokho kungasilekelela kakhulu. Asibonge omakhelwane, sibonge amaphoyisa bafikile bazokwenza umsebenzi okufanele mawenziwe. Wonke umuntu osefikile ukuzosingatha nokuzobhonga emswaneni nokuzobabaza ukuthi awu Hlokozi, cha nani khona makukhona ongakusho sesivana kunzima. Siyabonga kakhulu dadewethu, sizozama nathi sesoba ingxenye yalo mndeni okwamanje kuze kube ukuthi-ke bayabekwa silokungqongqoze sibonge ukuthi obani sibathola bekwazi ukuzosibambisa. Siyabonga kakhulu. Siyabonga dadewethu. Thank you.